everyone, welcome back to Sunny Live Show, and thank you so much guys for tuning in. Well guys, I'm back again with the Mzansi Soapy series, and today we're talking about Umkhokha. Kulindeleke izinguquko emidlalweni we-television Umkhokha kusukela ke ngoJanuary. Kuzobonakala umlingiso omusha igama lakho kwanele owakamthetho ozovala noma ke ozobambela ke unobuntu wethu owukwezi Ndlovu njengoba ezobe sanyamalele nje eyobeletha. Emasontweni ke adlule ukwezi uke waveza lapha ku social media ukuthi cha, she is expecting ukhulelwe and uzothola ke ingane yakhe yokuqala. Ngithombe ethembekile iveza ukuthi ke storyline sika season 2 sendawo ke Kanobuntu izobe ivela kakhulu njengoba ke sinokubona ke omabusi bevela kakhulu lapha ke kumdlalo Umkhokha. So ke ne storyline sika Kanobuntu sizothanda nje ukuba juicy impela ku season 2 wawo Umkhokha. That is why ukumbulala bengasiyo ke ioption, ingakho ke be decide ukuthi ke bam replace ngaye ke intombi yakwamthethwa ethi ayifane ke naye izobamba ke until ke aze abuye. Esingazi ukuthi ke maternity leave yakhe izophela nini. Umthombo othembekile iveza ukuthi ke isizini yesibili izobashiya ababukeli bebambe ongenzansi bathi ke o producer benza konke okusemandleni ukuthi ke lo mdlalo uqhubeke uhehe abantu njengoba nje kwenzeka namanje. Uyawubona lapha na guys ku tweet ukuthi ke made idlala Umkhokha uthola ukuthi nje Umkhokha usuya trenda because abantu they are so interested kuwo. Ziyaqina ke futhi nezinkulumo noma ke neindaba zokuthi ke uMamzobe engudeli Malinga will be replaced naye njengoba nanizwile ke ukuthi ke kunongaboni ngasolinye phakathi kwakhe nabaphathi balomdlalo. So ke kuthiwa ke angase ke impela cha ku season 2 singamboni uMamzobe kodwa sibone uMamzobe omusha ozobe ke udlalwa ngomunye umuntu. Baningi ke futhi abadlali abasha itho bazobonakala ku season 2 kodwa guys we are hoping ukuthi ke ngeke basifakele ama changes abo awazokwenza ukuthi ke abantu ba lose interest estoryn sabo, because most of the time maseqala season 2 lezi itori uthola ukuthi sesishintsha kakhulu imsache we ukuthi sesiyabhora bese silehlela ama viewers bese ke beya stop ke. If bengakholwa ileyo nto leyo bangabuza kuimbewu, bangabuza ko Depenjen, bangabuza kulezi itori nje ezastopiwa lapha yana ke kumabona kude ngenxa ukuthi ke zasingasabukelwa. Bangabuza kwisibaya, bangabuza ku The Queen ukuthi uma ngabe usuluze i-taste, uma ngabe usuluze indlela obubhala ngayo cha ama viewers ayabaleka ayobheka kwenye indawo. That brings us to the end of this video. Do leave your comment below and share your opinion. Bye.